Nena bendlula methedla kwezindi ihlahla indaba ze1KZN TV zifunda uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Ubehlukunyezwa obulawe yisoka ekhulelwe. Injabulo benikwa izindlu eVerelem kanti indida kushiswa owesifazane eMgungundlovu. Sanemukelene nebesilo kwindaba zethu ze1KZN TV. Kubikho ukuthi ubehleze ebudlalwaneni obumhlukumezayo omunye wezelamani eyidutshulwe zabulawa izolo kentambama emjondolo yaselindelana emzinto ogwino seningizimu esifundazwe kwaZulu Natal. uNandipha Lefano neminyaka ngama32 obekhulelwe udutshulwe wabulawa yisoka lakhe ngemuva kwengxabano ongacaci namanje ukuthi bekubangwani. Lona wesifazane udutshulwe washona kanye ke nodadewabo uNangamsolefana oneminyaka ngama28 kwathi umakhelwane wakhe obezolamula yena wadubuleka emlonyeni kanti kumanje ubangwa nezibi esibhedlela. Umsolo uNkanyiso Shezi yena kuqede ukugila lomuka wabesebhekisa isibhamu ngakuyena wayidubula wafujuqu. Umndeni wakaLifana odabuka eEastern Cape kodwa ozinze emjondolo yaselindelani emzinto ogwini uthi umufi ubehlezi ngokuhlukumezeka othandweni lakhe nobaba wabantwana bakhe ababili. uNandipha Lefano obekhulelwe ubulawe ubaba wezingane zakhe ezimbili kanye nodadewabo alamana naye uNangamsolefana naye oshiya abantwana bakhe abathathu. Umsolwa uqeda ukugila lesigameko maqede wabhekisa isibhamu ngakuye wazidubula wafa. uNdunankulu wesifundazwe uhambele lo mndeni ukuzobhonga emswaneni. Ukuhlukumezeka kasisi wami behlukumezeka kakhulu ngoba abemshaya emenza yonke into baze bagcina behlukana kwe relationship yabo behlala lana ndawonye. Ubhuti yena waqhubeka ne relationship entsha kodwa uyena umfana belokane emlandeli usisi wami ame la hlangana khona naye uyamshaya mephuzile ayikho inhlamba ngambiza ngayo usegcina lapho elokugcina mina kade ngimbone sengibona ukuthi ubhuti lo naye akangase akasekho right ekhanda lakhe uthe esuka lapho wamshaya ngesando kodwa akahamba ngaye police station uhambile waye police station ngokunye ewenza protection order Scotland. Omunye udadewabo wababulewe osinde ngokulambisa uyachaza. Ngizobuta dadewethu befa phambi kwami. Angazi mhlambe naye ubefuna ubulala nami ngokuthi ngikwazile ukuthi sijijisane ngesibhamu ngithi ngizama ukumphuca madle ukuthi for mina ngase ngiyamphusha ngazama ukuphuma eminyango ngithi ngakadlula iwind ngase qhamuka umakhelwane bathi hayibo akanyiso uzoboshwa iyeke lento wenzayo wasemdubule emlomeni. uNdunankulu wesifundazwe kwaZulu Natal usigxekile lesi sigameko. Ngothi isikhathi lesi sokuthi abantu bakwaZulu Natal bazi ukuthi sinenkinga nathi esifundazweni yethu enkulu kakhulu. Abafowethu nje laba abakhona labayifana noma beqhamuke eEastern Cape sithena njengohulumeni sizobambisana nje nabo kuzo zonke inhlelo. Kodwa nje iSouth Africa ukuthi inayo inkinga asibe aware ukuthi sinenkinga njengeNingizimu Afrika yokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane nezingane. Okufanele ngempela sisukumele njengomphakathi singalokhu sikhuluma kuphela futhi amaphoyisa angeke akwazi ukuyiqeda lento ngoba yenzeka la amaphoyisa sokungekho khona. Lento idinga thina njengomphakathi. Unxusa umphakathi ubambisane namaphoyisa kanye nohulumeni ukunqanda lezi zigameko ezifuze lezi. Umphakathi awazi ukuthi sinenkinga kodwa futhi ungagcini ngokwazi awuyibuza ukuthi ungabamba liphi iqhaza lesiqede lenkinga. Ingakho sesithena njengohulumeni la sizoba nohlelo lokuhambela yonke imiphakathi ngoba sinale office lethu la Comsegen la ezinga ukuthi basebenzisana namaphoyisa nenhlaka lezi zokuphepha emphakathini ikhona nekhona kuxoxwa kodwa ikakhulukazi identify nalabo abanenkinga yedakamiswa ukuze ama social workers nazo zonke inhlangano efana noSANCA basondele ukulekelela ukukhipha lezi sihlava lezi ngoba ngokujwayelekile igame njengalezi kusuke kunedakamiswa phakathi noma kusuke kunotshwala phakathi. Lumbiko beniwethule lo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemzinto.
Kufezeke iphupho leminyaka kwabanikezelwe ngezindlu kwabasuswa ngesikhathi kuthuthumiswa idamu iHazelmere Dam eseverelem eThekwini KwaZulu-Natal. Laba babethenjiswe ukuhlala ke endlini zesikhashana isikhathi esingangezinyanga eziyisithupha kepha bagcina ke belinda iminyaka eyisikhombisa. Bathi ke ukunikezelwa okhiye bezindlu zabo wesule izinyembezi zenhlupheko yeminyaka beyilindile. Kuvuke umunyu kwisaguga esineminyaka engu-88 ubudala ngesikhathi esamukela indlu yaso esesilinde iminyaka eyisikhombisa kulandela ukususwa kwemizi yabo ukuquba umsebenzi wokuphakanyiswa kodonga lwedamu iHazelmere Dam eThekwini. Safelwa zingane emfuleni sihlala la. Sanikwa amaphakhomu ukuba sithole indawo. Kwathiwa sihlala sezala. Bafika basinike izindlu zase zakhelwe zalapha. Sathola thina amaphakhomu izindlu zase zingasenele. Sathola amaphakhomu. Ngiziswa ngithokoza kakhulu. Futhi lokhu kujabule ngakwaze ngikuthole. Ngijabule kakhulu kabi. Angaze ngubone lokhu kujabula kunje. Ngiyaqala futhi ukujabula ngoba ngitholeni ngithola ukhiye. Ukhiye sengazi ukuthi noma ngifa sengofa ngiphume endlini yami. Ade ngibalisa ngazi ukuthi ngophuma ephakhomu ngiphume kanjani umphefumulo wami usiyolala. Manje sengiyazi ukuthi ngophuma kade endlini abantu abami bashiye endlini. Kuvela ukuthi le mindeni ngesikhathi isuswa yayithenjiswe ukuthi ke izobekwa ezindlini ezingolindela isikhathi eziyinyanga eyisithupha nje vo phambilini laba baveza ukuthi ke labo lindela kabekho esimeni kanti sebebeka impilo yabo engozini. Kuvele ukuthi ukuna izikhawu kwemvula KwaZulu-Natal kuholele ekutheni ke kubambezeleke ukuqedwa kwezindlu zeminye yemindeni. Indlu eyi-1 la yi-2.2 million nama services wonke sinikezela indlu ephelele ngoba labantu baye benza ukuthanda babonakalisa ukuthanda izwe labo basuke endaweni zabo besonikezela izindlu ezi7 namhlanje kusele ukuthi sinikezele ezi8 esicabanga ukuthi sizozinikezela ungaphelanga lo u3 months ozayo siye sabanjezelwa nje izulu ngoba linethe kakhulu amanga babongazange kunethe between December and manje ngaba siqedile ukunikezela lezi ndlu. Phakoma ina dignity sizovala iwater month sizovala ihuman rights month but asivale ngendlela yokuthi abantu bala basale bethi sinayo uhulumeni. Lo mnyango ukhale kakhulu ngokuphazanyiswa kwengqalazinda njengenye yezinto ezibuyisela emuva. Kuyaqala umsebenzi usenziwe bengakangena abanikazi bayo sebayaqala bakhipha amafastera bayaqala bakhipha ama-tiles. Leya ndawo labantu bezolokhu bephuma khona indawo kahulumeni kungabe bese kungena abantu bengahlaliswanga ngokusemthethweni. Inkosi yendawo ikshayele ihlombe lokhu. Abantu akade bebekwa namhlanje lapha ezindlini ucela ukuthi athole ama-ID copies abo ezokwazi ukuthi abenzele ama-PTO azobe efakazela ukuthi umhlaba abanikezwe wona ungokwabo ngokuqinisekile izindlu abanikezwe zona kungezabo ngokuqinisekile akukho umuntu oqhamuka azobaphazamisa kuleyo nto asebeyinikezwe uhulumeni. Eyindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Kukhala ngehluku kwekutholakala wesifazane esha waze washona esangweni lakubo eSweetwaters eMgungundlovu KwaZulu-Natal. Umndeni kaMufi uthi namanje usashaqekile ngalesehlo sokubona ke indodakazi yawo kibulawa ngehluku esinje. Laba ke bathi bezwe ngomakhelwane izolo ekusene memeza efuna usizo engakwazi ukudlula ngenxa yentuthe ebisendleleni nokuthema besondela eduzane babona ukuthi indodakazi yawo lena edindilizile eshayo. Umama wesifazane otholakala esangweni kubo eseshonile kodwa esashunqa uthi usashaqekile namanje bese shintshile yena bese qalile ukuyiphatha kahle ngoba bengasavamisile ukuphosa. Ekseni ngavuka kwafika umakhelwane ngqongqozela umfowabo wathi ene khona umuntu oshayo lapha uyasaba ukudlula. Ngashona lena ke nami ngabaphelezela ngangithi ngopheka iparish ngayeka ngamphelezela lengane ngawebeka lapha phezulu ngangqongqoza lapha ngathi khona ushayo lapha ubani ngabuya mengibuya undodana wami use ucima umlilo kuyasha la eceleni kwakhe bese ngithi ene ngibuze kuyena sengibuya la ngenhla Siphe ubani lo oshonile athi Siphe ingane yakho ema
ngehla ngesala ngababona nobhaca ngabhekisisa ngayibona nethayithi ngathi Siphe uqinisile ngempela iyona ngempela kanti bengithe mina idlali ukuthi bavukani niyahamba ngaso ngafika ngabhuquza la ngikhala baqhamuka odadewabo bathi ma ukhalelani ngathi hamba nobona uncami ufile bambulele bamshisa bahamba ke bombheka odadewabo inhliziyo yami ibuhlungu kabi. Umfowabo kaNcamisile Mhlongo uthi besingesihle isimo abamfice ekusona. Umgcina kwethu wanyuka wala ngenhla kamakhelwane ephathini wabuya nje mhlambe ku6 kanje wabuya futhi esezidakelwa eqhuba imbuzi yabo eqhubeni kwakhe imbuzi wafika le ekhaya wenza lokho akwenzayo walala ekulaleni kwakhe uphinde wavuka futhi ngo11 isemade kusona engeke ibishaqisa kakhulu nami ngithuke ngoma nje yabo ngithuke ngoma isemade kusona ngoba ubeshile ubengqonqile ubephelile ngoba namathumbe beza aphumela ngaphandle ubeshe nje kusukela la kuya kwesingenzansi wena indlela adeshe ngayo mawubona odoli laba babaseyitola abagqokiswa ingubo ubephelile nje kodwa ubeshe kakhulu nje kusukela la eswini kuyangenzansi. Induna ithi banohlelo lokuqinisa ezokuphepha senzeka nje lesika kuvele thina umkhandlu wenkosi obusa lelizwe uyalungiselela yikho into engenziwe ukulungiselela ukuthi abantu abahlale ngokuphepha. Amaphoyisa kwaZulu-Natal asiqinisekisile isigameko ezindabeni ze1KZN TV uAnda Dube sesuyithotha zemkhongondlovu. Wehlukene imbono kubantu abaningi esifundazweni kwaZulu-Natal kulandela ukuthi ungqongqoshe wezezimali uFrancois Rogers ememezela ukwenyuswa kwesabelo mali somnyango wezemfundo. Ukunyuswa kwemali kuvela ukuthi kuzophinde kulekelele ekutheni kuqashwe othisha isikhashana. Emva kokuba ungqongqoshe wezezimali esifundazweni kwaZulu-Natal uFrancois Rogers ethule isabelo mali salonyaka okuqaphelekile ukuthi inyukile imali eyabelwe umnyango wezemfundo. Nakuba kunjalo umengameli wenyunyana yothisha iNathu uSibusiso Malinga uthi le mali ayanele ngoba ziningi izinkinga esibhekene nalomnyango. Ukuthi uhulumeni uyinyusile imali yebudget yaka education kodwa sibonga nje cha akwanele kuyiconsi nje lika parafino olwandle uma ubheka ukuthi othisha nomnyango wezemfundo udinga imali engakanani. Imali edingekayo eminyangweni wezemfundo inkulu kakhulu ngoba okokuqala uma ubheka infrastructure ezikoleni ayikho esimeni. Izingane isafundela emaklasini amanye indawo ezisemakhaya la uthola ukuthi ayikho ngisho eminyango. Kungena izimbuzi ngama weekend kungena izimbuzi ntambama afanele baqale benze njani bashanele ngaphakathi ingene izingane. Kuvela ukuthi umnyango wezemfundo uzokwazi nokuqasha othisha besikhashana kwazise bekunokusaba ukuthi kungase kudilizwe othisha abalingiselwa ku19,000. uMalinga uthi akwenza umqondo uqashwa othisha besikhashana ekubeni vele abanele othisha ezikoleni nokushiya umthwalo omningi kothisha abakhona. Fisa nokuthi kube khona abaqashwayo but on temporal basis. Lokho akulungisi umonakalo osudalekile ngoba njengamanje izikole zethu azinabo othisha abanele. Sifike thina sijabulele ama results kanti kuyikhandla kothisha abayi-individual abathwele kanzima. Othola ukuthi kukhona izifundo ezingafundiwe kwezinye izikole kuze kube manje nje kwakuyile term. Ikakhulukazi izifundo ezifana no mathematics no English nalezi siyibiza ngokuthi discuss. Ngakho ke uma kuthiwa kuzoqashwa abantu noma othisha abazoba temporal noma abanhlobone akuyakhi inakuza isense kuthina njengoNathu ngoba izingane zizalwa nsuku zonke. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuThabani Maphumulo eRichards Bay. Ake sithi ishelele itolweni nabesilo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ezihamba phambili namuhla. Ubehlukunyezwa ubulawe yisoka ekhulelwe.
Injabulo benikwa izindlu eVerelem kanti indida kushiswa owesifazane eMgungundlovu. Insolo zokunukubeza ngokocansi kwentombazanyana eneminyaka eyisikhombisa yobudala seyiqhubula umsindo einkundleni zokuxhumana kulelizwe. Lesi sikole sizimele iBackview College eseMatatiyele sibe sematheni kulandela ukuvela kanina wengane neinsolo zokuthi umntwana wakhe wadlongolwa ngaphakathi emagcekeni esikole ngesikhathi elinda imoto nokuyisigameko esenzeka ngenyanga kaMfumfu nyakenye. Lesi sikole ke sesithola ukukhulu ukugxekwa nokungaphathwa kahle kwaleli icala. Udaba lokudlungula kwentombazanyane lusabaleleke esikhundleni zokuxhumana ngemuva kokuthi unina womntwana ephumelele obala ukuthi ke babhekene nalenkinga. Uthi walibika udaba esikoleni kodwa ke isikole silusukumelanga lolu daba. Lokhu sekususeke omkhulu umsindo esikhundleni zokuxhumana njengoba ke sekuqalwe nemikhankaso #JusticeForCwecwe. Umama womntwana uthi isikole akukho esikwenzile ukulekelela ophenyeni. Uphinde wakuveza ukuthi ke kunokuthi isikole sibalekelele ophenyeni kunalokho ke samnika incwadi yokumdlulisela umntana kwesinye isikole bengacelanga ke bona njengomndeni. Lokhu kudonseka amehla abaningi njengoba umnyango ube usunquma ukusivala lesi sikole uma lo thishanhloko eqhubeka nokuthi kanqaba ukuba kuthatha ulibofuzo oluzolekelela kulolu phenyo lwabo. Akugcinike lapho lolu daba selihambe laze lwayofika ngisho ke kungqongqoshe amaphoyisa kuleli. Izinhlaka ezahlukene zemphakathi ziveza ke ukungahambisani nalesi senzo. Kanti kuba ke iAfriforum iveze ukuthi ke yona yeseka lo thishanhloko osola ngokwenza lesi sigameko. Umhlaziyo Zimele uthi lokho kwenziwe eAfriforum kubumbule njengoba kivikela abantu abenze izenzo zobudlwembe. Ushamase uthi ke kubonakala ke ngazuthela kuleli liselidiba ngokusamele lihanjwe uma kuza kwezobulungiswa. Lokho esikubona kwenziwa iAfriforum ngokuvikela ke indaba yesikole kubumbulu nje obuphindwe kathathu ngoba iAfriforum ayisazazi ukuthi yenzani ifunani. Ilwela amabhunu ngapha ilwela ilimi lesibhunu ngapha kodwa bisilwela nezigebengu imidlwembe yabelungu. Okucaca khona ukuthi eNingizimu Afrika sibhekene nengwadla yobugebengu obunjengalobu lokudlengula kwengane ingane na 7 years. Lo ngane layithatha ukuthi idoli in car parks ayikakwazi ukuthi ingamelana nesimo esinjengaleso. Safana nje ihlolo nakwenqondo ithola usizo ngabezempilo ukuze buyele esimeni. Okubuhlungu nje usizo kuthiwa yona isisuspendiwe esikoleni yona lo ngane. Chaza khona ngempela kuzama ukuvikela abamhlophe la nengalo yomthetho ngathi ngaqinisa isandla kube khona uphenyo ngenelele futhi nohulumeni. Phinde wakuveza ukuthi lokhu kwenzeka kusisigameko kukhombisa ukuthi ke lisalidiba ngokumele lihanjwe uma komthetho usavikela abamhlophe ngalendlela. Uthi ke ukuba kube umuntu omnyama ngabe ke umsolwa kade wabanjwa kodwa ngoba woyibalela imhlophe azikho izinyathelo ezathathiwe. Kwenzeka lapha yana eBackville College eMatatiyele eSt Cape chaza khona ukuthi la eNingizimu Afrika umthetho wakhona usasebenza engxenyeni eyodwa awubukhali inxa zonke ngoba njengoba bese kuphawulile ngaphambilini ukuba lento yenzeka umuntu omnyama yenzeke engaleni yomuntu omnyama mhlawumbe esikoleni siselokushini ngabe useboshiwe umuntu uma kuthi nje umkhulu ngabe usemisiwe wasulwa ngisho emabhukwini ukuba uthisha asoze nanini aphinda agqunywe ejele athule ngisho ujili kodwa manje ngenxa ukuthi kumbandakanya abantu abamhlophe lana ze private school chaza khona ukusobala ukuthi kungazathi khona nokudembesela akukho uqina kwezomthetho kubantu bonke baseNingizimu Afrika uqina engxenyeni ethile kuphela ngoba uchaza ukuthi mangabe kwenzeke lesa sikole kusafuna ukubheka ukuthi konje mhlawumbe umuphi omnyama esingathi uyena owenze lento ngoba kusho abantu abamnyama kuphela benza igama nje abelungu cha bangcwele bona manje lento lena ayifuneki fanele uhulumeni waseNingizimu Afrika enze isiqiniseko sokuthi wonke umuntu uyalingana wonke umuntu uyavikeleka isigebengu nje uma udubula umuntu ngisho udutshula umuntu omhlophe mawudlengula izingane ngisho ngabe unodlame kubesifazane nezingane mawu umhlophe nawe fanele uthule isigwebo esifana nomuntu omnyama ngingaqini kakhulu isandla makubantu abamnyama bese sithamba isandla makubantu abamhlophe. Leskeze ndabazi 1KZN TV ngengosamukeliso Nqulunga ngiseRichards Bay. Ibhodi lesikhwama somhlaba sabahlali basemthonjaneni eMelmote enyakatho KwaZulu-Natal umthonjaneni trust lithi lizoqhubeka nokusebenzisa umhlaba wabasuswa basemthonjaneni ngokuba ke kudaleka inqwaba yamathuba omsebenzi. Lokhu kulandela ukuthi umhlaba usobuyile ezandleni zabo ususwa kwabathile bakade bewuqoqobele ngenkani ngokungekho emthethweni. Lo mhlaba unamahlathi amaplazi kanjalo nezindawo zokuvakasha.
Umhlaba ubuyeleke ezandleni zabasusu basemthonjaneni ungu-348 hectares unamaplaza ayishumi nesikhombisa kanye nendawo embili zokuvakasha. Ubuphethwe yibhodi langaphambilini ngokungemthetho. Obuyile-ke ubuye amaplazi awu-17 onama-hectare awu-348 kulawo mhlaba-ke kunama-lodge awu-2 okuyimthonjaneni lodge ne-intibane lodge lapho-ke okusetshenzelwa khona shuthi kuqhutshwa khona ibhizinisi. So kule mhlaba-ke engibalayo kukhona amaplazi anoGumtree noWatela. Kukhona la thina esumphakathi wasemthonjaneni njenge-trust entsha esingakhona ukuyongena kuwona esingakhona ukungena kuwo ngoba kunabantu omunye we-trust endala ube esethatha ihlobo zakhe ezoyifaka lapha emaplazini ukuthi ziqhubeke isebenze ethina njenge-trust entsha esithola sesingakwazi ukuthi singene kuwo sisebenze ikhona kuyingqinamba kakhulu kodwa nje umphakathi wasemthonjaneni umhlaba ubuyile ungowenu. Kulezi ndawo zokuvakasha ezingaphansi kwawo lo mhlaba leli bhodi liveza ukuthi kulindele ukuba ke zixhaswe kumnyango wezokuvakasha. KwaZulu Natal Tourism silindele uxhaso nje olunzima kabi uzosixhasa nentibane kayisalanga ngaphandle nayo izoxhaswa nayo okusho ukuthi nje silinde izinto eziningi by June uzobe usubona umphathi wasemthonjaneni ukuthi sibhekephi siyapi nomthonjaneni awuwelanga umhlaba wasemthonjaneni ezandleni ezirong sithembeni bakithi okugcina engikushoyo owadla imali yasemthonjaneni ngongafanele noma ngobugebengu uzoyikhokha uma ngabe engayikhokhi ijele limlindile. Abahlali bangabasuswa bajabule banconcoza ngokuthi okungokwabo kubuyele ezandleni zabo emva kwenqushunqushu ezake zabakhona. uNkulunkulu ke ngoba kehlula lutho usesizileke lo mfana osesizile wahamba eminyangweni sathola ke manje ukuthi nanku umhlaba siyawuthola umhlaba kuzoba owethu manje. Lokho kangijabule khona ngithi uNkulunkulu ukhona kehlula lutho. Leli bhodi elisha lithi lizonxonxa izinkampani nosomabhizinisi ukube sebenzisana kanye nazo ukuze kudaleke amathuba omsebenzi. Enhlelweni naseyifisweni nakusesakhiweni setrust ekhona njengamanje silwa nokuthi silethe umsebenzi sifuna inkampani esizosebenza nazo sifuna nabanye inkontraka engaqhamuka ngoba inhloso enkulu yethu ngalomhlaba ekuba abantwana bethu bakwazi ukuthi badle nabo lapha. Ake siphinde sithi ishelele itolo nina besilo siyabuya nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kuyindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke izona ezihamba phambili namuhla. Ubehlukunyezwa ubulawe yisoka ekhulelwe. Injabulo benikwa izindlu eVerelem kanti indida kushiswa owesifazane eMgungundlovu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ungu-18.24 kwidola laseMelika libe ngu-23.65 kupondo waseBrithani libe ngu-19.77 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide $3,119.60 ounce kuthi itonga longahluziwe ibe ngu-$73.63 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Yize kubheka ukuthi iRoyal AM ibuyele enkundleni uma ngabe siyixazululile abaphathi abasha kodwa kubuka kuzoba nezingqinamba njengoba amaqembu eseqalile ukuyiphundla. Kulinde ukuba ke kumenyezelwe abaphathi abasha beqembu kulandela ukuhoxiswa kaRoy Moodley obeyithe ngedlangalaleni idayiswa ngumqoqentela kuSARS emasontweni kadlule. uMoodley oyimpunyela yaseThekwini kwaZulu Natal uhoxiswe ngenxa yokwehluleka ukukhokha ke imali esikhathini ebesinqunyeke uSARS. Ngalokho kulindele ukuthi iRoyal AM idlulele kwezinye izandla. Kanti emva kwalokho kwisigungu esengamele iPSL sizonquma ngokuzokwenzeka ngemidlalo ehlalelele iqembu elidlale kuphela eli-11 kule season. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka.
Nina bomlilo othathusha ubuhongihongo washisa ikhotha zasedlebe kokoshane esemabedlano kamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithi khungu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.